Ngiyakhuleka eMantungweni, ngiyakhuleka eNdinaneni, ngiyakhuleka egabeni lakithi elimagabela amhlophe, ngiyakhuleka kithi emhlahlandlela, kithi ekuphumuleni. Mantungwa nina bakaLobhengula wamawaba, amawaba engase inkonteni naselangeni. Usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela. Unxeba lisembo lisembolisane. Ungwalongwalo kaMashobana, ungwalongwalo semazibukweni. Unkomo sinendumo sinenhlokomo. Ungwalo ngwalo kaMashobana. But ye ungwalo ngwa. But ye ungwalo okaMashobana. But ye ungwalo ngwa. Ungwalo ngwalo kam. Nina beqhawe bantwana benkosi, nina bakithi eNdinaneni, nina bakaLobhengula, nina bakaMzilikazi kaMashobana, owadlilo iwadla inkelenkele wabhodlela kwezikamnyebe zabonakala ngodaka emanseleni ukuthi siwelile impembezi sibange enyathi. Inkentshane uMadephune egijima esikhukhuze yamdephune egijima uthulare kubapeli. Mantungwa, ngiyabingelela enhla nasezansi. Kuyindawana zonke lapho nikhona bakwethu, intungwa lasenhla leni, intungwa lasenhla, intungwa lasenhla kwaSokhumalo, kwikholo Khumalo TV bakwethu. Ngizothi nje kwelijikayo, ngizothi nje kwelijikayo nina beqhawe ngamadodana ke enkosi ke, inkosi ke ungwalongwalo kaMashobana, inkosi Lobhengula ke, inkosi ke yakwaBulawayo, isilo sikaBulawayo lesi sakha ke umuzi ke wakwaBulawayo suyidolobha ke namhlanje bakwethu. Umuzi wakwaBulawayo wakhiwanga inkosi uMzilikazi bakwethu ke, kuyiphutha lokho, kuyiphutha ke elikhulu lokho. Angiqale ke eNgonyamande, eNgonyamande ke. Unina kwakuwumfazi wamajaha wakwaMkhwanazi. Umfazi wamajaha ke Mkhwanazi wathi ngenkathi ke ezogana ke ebukhosini ke bukaMthwakazi ke ezogana ke inkosi Lobhengula ke weza ke ehamba ke nempelezi yakhe ke nomshanelo ke wakhe ke, kwakudade wabo ke ogama lakhe ke kwakuwuMbida, wakhona ke kwaMkhwanazi ke. uMbida ke futhi wagana ke ngenhloso ke yokuzoxozela ke udade wabo ke uMphili, uma kwenzeka ke engayitholi ingane, noma ke ayitholi ingane kodwa ke zibe ke ezamantombazana ke. uMbida ke wagana ke njengempelezi umfazi wamajaha. Okwenzeka ke ukuthi ke umfazi wamajaha ke bakwethu kwamthatha isikhathi eside ukuba ke amumathe, kwamthatha ke isikhathi eside ke ukuba ke amumathe ke ingane ke nina beqhawe. Kwaze ke kwalandwa ke inyanga, inyanga ke kuba ke zizomsiza ke amumathe ke. Futhi ngenkathi ke inyanga ke zimsiza ke zayithaka ke imithi ke, imithi yazo ke yayixutshwa ke nenyama. Futhi ke inyama ke wayidla ke isikhathi eside ke, noma ngithi ke leyo mithi ke wayidla ke isikhathi eside iyabe ke ixutshwe ke nenyama ke umfazi wamajaha ke uNdungulu, umfazi wamajaha nina beqhawe ke. Kodwa ke ekugcineni ke wagcina ke mumethe, kodwa ke ngemva kwesikhathi eside ke, ngakho ke inyama ke wayidla ke isikhathi eside, wayidla ke okwesikhathi eside ngempela ke. Wagcina ke mumethe ke wazala ke indodana ke eyaqanjwa ke igama kwathiwa ke uNyamande, ngoba nakho ke wayidle ke inyama ke isikhathi eside ke, ngenkathi ke edla ke leyo mithi ke, imithi ke inyanga eyayizomsiza ke ukuba ke amumathe. Ngakolunye ke uhlangothi ke uMbida ke naye wagcina ke emumethe ke naye wazala ke umntwana, umntwana ke owaqanjwa ke igama kwathiwa ke uMhlambi, umhlambi ke wenkomo nina beqhawe. Kuthiwa ke umhlambi ke wenkomo ke inkosi Lobhengula yayingamthandisisi, yayingamthandisisi, kanti nonina naye ke yayingamthandisisi. Kwazise ke wayeyimpelesi, wayewumshanelo ke, wayegane ke njengomhlozi ke womthini ke bakwethu. Kuthiwa ke okwenzeka ke inkosi Lobhengula ngelinye ke ilanga esemncane ke esandla ke kuzalwe ney'nsuku ke ezelwe ke umntwana ke umhlambi wenkomo, yakhipha ke umyalelo inkosi Lobhengula yathi makayobeka esibayeni, esibayeni seyinkomo ke alale khona ubusuku bonke, alalise khona ubusuku bonke. Futhi-ke lokho-ke inkosi kuyayikwenza-ke ngenhloso yokuthi-ke abulawe-ke yinkomo, axoshwe-ke yinkomo-ke, aze-ke akhothame-ke, exoshwe-ke yinkomo. Kuthiwa-ke abantu-ke bakwenza-ke lokho-ke, abantu-ke besilo-ke bakwenza lokho njengomyalelo-ke wenkosi. Ngakusasa-ke bavuka-ke abantu beyobheka ukuthi ngabe kwakwenzekeni-ke ngomntwana. Isimanga-ke bakwethu kuthiwa-ke bafica-ke iy'nkomo-ke zimkakile-ke umntwana, zimkakile-ke umntwana-ke ephila, zimzungezile-ke ephila bakwethu, nina beqhawe. Kusukela lapho-ke kuyileso sizathu, noma ngikubeke kanjalo-ke, kuyileso sizathu-ke aqanjwa khona igama elithi-ke umhlambi wenkomo, ngoba watholakala ekuseni-ke eqaqwe-ke umhlambi wenkomo. Angihlabele mgama bakwethu-ke, bese ngilandela-ke ngoNjube, okwaqanjwa ngaye-ke ilokishi, elinye lamalokishi-ke laphaya-ke edolobheni-ke lakwaBulawayo. UNjube-ke unina-ke kwakuwumpoliyana, umpoliyana wakwaNdiweni. UNjube-ke ungenye-ke abantu, ungomunye-ke wabantwana-ke abathunyelwa-ke eKapa, ngemva-ke kokuhlulwa-ke kukaMthwakazi-ke, ukuhlulwa-ke impi-ke yamaNgisi-ke ka-Cecil Rhodes ngowe-1893. Mina beqhawe, uNjube-ke ungomunye wabantwana-ke abathunyelwa-ke eKapa-ke ngenhloso-ke yokuqeda-ke ngobukhosi. Kusho kwakuwuNjube, uMphezeni, kanye noNguboyeni, nina beqhawe. Sengizolandela ngaye-ke uyena-ke uMphezeni bakwethu, bese ngilandela ngaye-ke uNjube, nina beqhawe, nina bembube. Kanti kwakukhona-ke futhi noma Nkisimane, Nkisimane-ke. Uma kukhulunywa-ke ngeNkisimane kusuke kukhulunywa-ke ngensizwa-ke yomNgisi. Futhi abantu bakudala babehluleka ukuthi-ke Englishman, bese bethi-ke Nkisimane. Uma kukhulunywa-ke ngeqadasi-ke kusuke kukhulunywa-ke ngebhunu, nina beqhawe. Uma Nkisimane kuthiwa-ke wakhothama-ke ngenkathi-ke ekhula-ke, wayidubula bakwethu, edlala-ke ngenduku-ke amagwala kayise. Wagcina-ke eyidubulile, wagcina-ke eyidubulile, futhi yayihlohliwe-ke leyo nduku yamagwala-ke. Wagcina-ke kuphume-ke inhlamvu-ke lapho empopeni-ke wenduku yamagwala-ke, yamdubula-ke umntwana-ke waphangalala, nina beqhawe. Bese kuba khona-ke uSidojiwe, naye wadingiswa, naye wadingiselwa-ke eSalisbury-ke, kodwa yena sengathi uyena-ke wayemncane-ke kubo bonke-ke abantwana-ke benkosi-ke uLobhengula-ke, umntwana-ke uSidojiwe. Nabeqhawe babaningi-ke kodwa, babaningi-ke kodwa-ke amakhosikazi akhe ngingabala yena-ke umfazi wamajaha, Mkhwanazi wazala-ke uNyamande, ngibale-ke uMbida Mkhwanazi wazala-ke umhlambi wenkomo, ngibale uMpoliyana wakwaNdiweni, uPhithiphithi wakwaGumede, uLomalongwe Thebe, uShwapha wakwaNdiweni, uNgotsha Thebe, uMamfili Dlodlo, uNxenxe-ke Dlodlo, cha uNxenxe Fuzwayo, nina beqhawe. Nina bembube, nina beqhawe-ke. Kwasolakala-ke ukuthi-ke isizathu-ke esenza-ke ukuba-ke uNdlunkulu, uNdlunkulu-ke umfazi wamajaha-ke angasheshi-ke amumathe noma-ke avaleke-ke isibeletho. Kwasolwa-ke umntwana-ke uMncengence, uMncengence kusho wayelama-ke inkosi-ke uLobhengula, bobabili babezalwa-ke uMashabalala-ke uFulatha. Wayekhonzwe kakhulu-ke isilo-ke sakwaBulawayo-ke umntwana-ke uMncengence. Umntwana-ke umntwana wesifazana-ke lona bakwethu, Princess, Princess, nina beqhawe. Kwasolakala yena-ke ubabekazi-ke wey'ngane ukuthi-ke uyena-ke wayenesandla ekungakhulelweni-ke kukaNdlunkulu-ke uMaMkhwanazi. Wagcina-ke esocongiwe-ke, kushuthi-ke kwagcina-ke kuyiwe-ke eyinhlanyeni-ke kwabahlolayo bakwethu-ke, bafike-ke bakhomba-ke yena ngempela-ke, wagcina-ke umntwana-ke uMncengence socongiwe, wabulawa-ke, ethweswa-ke icala-ke Lokuthakatha lokuvala ke ibeletho kwezondlu zikandlunkulu nabeqhawe ukusolwa ke ngokuvala ke isibeletho ke sikandlunkulu ke umfazi ke wamajaha. Ake ngimeke lapho, ake ngimeke lapho, bangicela ke abesilo ke bangene ke Kholo Khumalo TV ku YouTube, ba subscribe, ba share ke content, nina beqhawe baphile kabesintu, baphile abesintu ke nina bakaMzilikazi kaMashobane uxhwala iziyephu kudlungwane, nina besinambathe saxapha senyele emanyandane, nina bakankomo zengome zachusha ngentube kanti intuba inqaba yembube, nina bakamachopha amhlophe enhlamba amasoko uyadela ngokunyalwa zinyandezulu zamambulazi, nina bakaMnguni Ntungela abanye beyeyeza, uMnguni Ntungela abanye bethefuye, owehla ngumzukulu omile, abanye behla ngezilulu, umkhondo wawuphindise uphinda ngezinyembezi, oba wawuphinda ngamaphando emikhonto, wamuhle sambane kwabakanyawo, wamqumba phansi eqhungeni, wamuhle sibindi kumaphuthini, wamshaya phansi eqhungeni, wamuhle mkotoko kumaphuthini, wamqumba phansi eqhungeni, ukhalisa bentungwa zacwalwa zakhweza ethala kithi ekuphumuleni, kunini moklamoko inhloko zamadoda, unogwaja umaqhube egijima okhalweni, usigoba nkopothini kuhle kwenyoni, wadlilo wadla inkelenkele, iqhubuka siswini kuhle kwephiliba, umabanga madi ingulule yehlanzi, ayigabe lugafiya goqongana, kakade igabeni lakithi elimagabelo amhlophe, xhumeka wemfoka mkhaliphi womkhwahla, ingoba amadlanga lenkuni nenkangala, umehlo kabuni ngawomashungwe, isiyinga yingi inqina kamabuyaze, ihlambo walikhipha ngenqina yasemangwaneni, zapheli kwenetu matiwane kaMasumba, unhlikinhlikane wenhlini neyebhidele emathetha, isobozela usigonyeleza kumantantisi, Mantungwa Mantungwa Mantungwa, inkosi ayiqedwa, inkosi ayiqedwa. Intungwa lasedlaleli bakwethu, ngenani echanneleni, ngenani echanneleni Kholo Khumalo TV, nina beqhawe, nina bembube. Oyinkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla, oyinkosi nje, inkosi yasidabula ngamandla, inesiwe inyama, inesiwe zimnyama ezahlatshwa ngezizomkhonto, awukhumalo nje, ukhumalo wasidabula ngamandla, awukhumalo nje, ukhumalo wasidabula ngamandla. Nabenkosi.